lento uma yenziwa ivuselwa emathuneni mase umuntu esenikezwa yona bese ayoyiphephetha ngegama lakho nangesithombe sakho. Ifike lento ifike ihlale kuyifika ishade nawe noma kuthatha isithombe sakho ushadise itshele lento ngoba iyakhulunyiswa into ethatho yayovuswa yayothwetshuliswa isuke leyo nto isikhuluma isiwumuntu ifike ikhulunyiswe phezulu kwesithombe sakho nangosibanibani manje hamba ufike ushade naye ufike uvale yonke impilo yakhe iyaphephethwa le uma benesithombe sakho nje bazoyivuvuzela lento beyikhulumise bayishayela indweba bayimemeze kuthiwa vuka ndoda amadoda uma siqanjwe ngegama soshayela indweba kuthiwa vuka sibanibani vuka mfika umudle manje ufika ubelethe kusi kushadisa naye manje nansi imali emhlophe esikuphunga ngaye hamba ufike manje ufika umbathe kuye ufike uvala impumelelo uvala ikusasa lakhe namhlanje siyamqalekisa uma kusuke kuyoqalekiswa lento yoqalekiswa phezulu kwesiduli uyoqalekisa ngesipoki ufike kugunja isiduli sigunja isiduli umgodi ube ngaka bese kubeka isithombe sakho bese kubeka amakhandlela abovu bese kuyakhulunywa la kubekwa imali emhlophe nemali emnyama bese uyavala uyaboshwa umoya lo uyezwa uyalalela uyakwazi ukuzwa umoya wamanzi ngithi njengoba lento ikwazi ukuzwa umoya wasemanzini ingoba mayibuye emathuneni iyathatha iyoziliswa emanzini iyohlanjululwa amanzi iwazisa yikhubalo iphuma ukuyothwetshuliswa ukuthi sesisemanzini bazongilahla lapha angikwazi ukuya emanzini mina sengibelethisa umuntu ngezihani ngoba iyawazi amanzi wajwayele Enhle nasezantsi eNingizimu Afrika namaphethelo kwesakithi sifundazwe khona la enhlokodolobha eJohannesburg. Ngikho Revolution TV ngigijima laphana ke kwithemba podcast ngiyabingelela kuphi nakuphi la kufinyelela khona ke iphimbo lami. Igama lami ngusazi ngingwakwesibiya ngifikile angihambi ngedwa ngihamba nabafowethu okuyibona ke esenza nawo umsebenzi omkhulu kodwa namhlanje njengenjwayelo ngikulethela ke i-guest enkulukazi. Umelaphi wendabuko okhona ukulapha umzimba okhona ukulapha umphefumulo. Namhlanje ke sinayo insizwa enkulukazi nokuyiyona ke esivakashele osukwini lanamhlanje. Dokotela Sabona Qhaula kithi. Ngibingelele nguwe Mfokasibiya. Igama lami ke ngusiphiwe ngokaJama bangibiza uDr Mtatela uwesolo Sontshikazi. Siyabonga Mfokajama. Mfokajama kuyasithoba ukufika kwakho nokusinikeza isiqiniseko sokuthi abantu abalana ke kwiHope Revolution TV bazobhema bekholwe ulwazi. Sifisa kanjalo uNkulunkulu mehlele kithi siyathemba ukuthi bazothola ukuphila komphefumulo nokwenyama futhi bazokuthola. Mhlawumbe umuntu nje uyambona ebusweni ukuthi ngathi inhlali something nginamanga noma mhlawumbe ngikhulumela nje ukuvela kwami ngathi inhlali something impela nginhlali suthi nje impela okay kodwa ngiyawaphatha namakhambi ubi uyawaphatha amakhambi mfowethu So mfowethu ukhulela kuphi kanjani and ukukhula kwakho bekunjani ngoba sikubona namhlanje usuyinhlali suthi nje ebonakala ukuthi ngempela iyabaphilisa abantu. Ngokudabuka ngwaqwathaze high flat. Okay. Ngokufunda ke ngifunde eThekwini eMlazi. Izinto eziningi ke ngizenzele indawo zombili bekungapha nangapha. Nginsizwa nje elusile futhi eqhathiwe. Ngikwenze konke komhlaba sase sibanjwa yiko lokho. Ogogo nomkhulu okuyikona wafike kohlala. Mawusihlangana nje endleleni yabona ukuthi amakhehla sembethe kakhulu. Shaya amahloni mase sikuzoqhamuka umuntu omdala impunga
bese ithoba izandla uthi kodwa Nkosi yami ngini mina sike sifiseke leyo nhlonipho ngaso sonke isikhathi ukuthi engathi singahlezi sithobile. Yeah. Mfethu siyabonga mfethu. Siyabonga kakhulu mfethu. Kufika kwakho nje mfethu sibone intobeko nokuyithoba nabafethu engisebenza nawe sebahlonipha mfethu. Ngingakho bekushutha kamnandi kanje. Hayi Nkosi ubusise. Siyabonga. Ungena odabeni lwethu eqhawela kithi. Ngifisa ukubheka izinto ezihlupha abantu yipoki mfethu nemingi. Umuncu. Lezo zinto mfethu zihamba nomuntu kakhulukazi egazini. Uthola ukuthi umuntu ethi hey yazi sengiqala ukuphila nosazi umfoka sibe into zama isahambe kahle kathi lo muntu ikhonto emembethe ehamba nayo eyisipoki noma eyumungu. Mhlambe into enjalo ikhona iyaphila yini emhlabeni? Masinga khuluma nje abalaleli beyizisise lento balithole futhi nolwazi abasuke bengenalo ulwazi. Into ekuthiwa isipoki nomunci into eyodwa le ngoba ikhandwa ngendlela eyodwa. Iyalibulala ikusasa lomuntu kakhulu. Masikhuluma ngokubulala nje ikusasa lomuntu kunomuntu othola ukuthi ufundile. Yes. Ukwenze konke useyigabeni zonke kodwa uthola umsebenzi akawutholi. Mhlawumbe usezokhetha ukuthi akahamba ovula itafula noma evula itafula uyabona futhi nento enze itafuleni akayiboni. Omunye azafisa ukuthatha intamba ayihenge ngoba lento isuke ikuye egazini ngoba ubelethiswe yona. Yes. Lento uma yenziwa ivuselwa emathuneni mase umuntu esenikezwa yona bese ayoyiphephetha ngegama lakho nangesithombe sakho. Ifike lento ifika ihlale kuyifika ishade nawe noma kuthatha isithombe sakho ushadiswe itshelwe lento ngoba iyakhulunyiswa into ethathwe yayovuswa yayothwetshuliswa isuke leyo nto isikhuluma isiwumuntu ifika ikhulunyiswe phezulu kwesithombe sakho nangosibanibani manje hamba ufike ushade naye ufike uvale yonke impilo yakhe. Ngisho imizi eminingi ifile namhlanje ibulawa yilento. Kunemizi othola ukuthi basebenza kahle bonke ekhaya. Yeah. Kodwa babanga ukuthenga isinkwa. Basebenza bonke kodwa babanga ukuthenga isinkwa. Babanga ukuthenga isinkwa nedrink kuthi usibanibani akayithenga idrink usibanibani akasithenga isinkwa kodwa udla okukhona. Eyakhe imali uyayiphuza. Thothi lento mayibeka emzini umuntu izofika igunjwe egcekeni noma kuthothi inhlabathi lo muzi 200 ahamba ufika uphuphise wonke leyamuzi. Ukudla bangakuboni ukudla kudliwe uwe bangakuboni ukudla bangayiboni imali basebenze baqabane bodwa. Kufika imoto uthi usabathe ulungisa lokhu kufe lokhu uthi ulungisa lokhu kufe lokhu kuba nje bonke kuyaphenduka nje kubheke phezulu. Ayikho into enenza kulowo muzi makusuke kunaleyo nto eyaphambili. Niba nezifiso lesi sifiso osuku usicabanga sento yento ofuna ukuyenza izozo lento bese ifika iblock. Ngisho ngale mali u200,000 manje ebank izophela ungayazi uyenzeni. Usibuze imali yami ngenzeni awazi imali ukuthi uyenzeni. Kunabantu othothi bagraduate bana yonke into bafundile banamajazi ngokwahlukahlukana kwabo kodwa bayithola imisebenzi. Ngonakala kamhla emukela ijazi lakhe. Akuphindanga ikusasa wabanalo. Uhlele ekhaya ijazi lele ngane izithombe ziyale ngodongeni. Akazi ukuthi yini inkinga. Mephume ebantwini abahlolayo. Abase bamhlolele kahle. Inkinga noma ngakuhlolela liya muntu wathi ngiyakwazi ukukwelapha. Bahlukene phela abantu abangalapha lento bayashiyana. Ngeke uyilapha into ongakwazi ukuyifaka nongakwazi ukuyikhanda. Uzoyizwa kanjani? Abantu abaningi balimele ke kakhulu enhlizweni ngesizathu sokuthi sebehambile bayogeza bayosusa. Abelapha abaningi bakholela ukuthi uma ulapha lento kufanele uhambe uyilapha emfuleni uyilapha entabeni
uhambe uyilahla esizibeni noma empophomeni. Isipoki asilahlwa emfuleni. Umoya lo uyezwa uyalalela, uyakwazi ukuzwa umoya wamanzi. Ngithi njengoba lento ikwazi ukuzwa umoya wasemanzini. Ingoba mayibuye emathuneni iyathatha iyoziliswa emanzini iyohlanjululwa. Amanzi iwazisa yikhubalo iphuma ukuyothwetshuliswa. Ukuthi sesisemanzini bazongilahla lapha. Angikwazi ukuya emanzini mina sengibelethisa umuntu. Ngeke zihambe ngoba iyawazi amanzi wajwayele. Hey, mfoka Jama man. Abantu bathi isipoki silahlwa emanzini ngoba uchaza nje. Bathi namhlanje usulethe ukudideka kumina kakhulu because omunye umuntu uthi isipoki kumele uma ufuna usilahla wela umfula sizosala ngapha. Uthini kumina namhlanje umuthi siyawaza amanzi? Angithi phela ngesikhathi isikhandwa siyikhubalo. Yeah. Sisithatha siyosizilisa emathuneni. Ngesikhathi sizilisa lapha emathuneni lezo insuku kuya ngokuthi siyokwenzani. Sizobuya naso emathuneni. Sihambe sosibeka emfuleni. Sihlambulule. Sisuke naso emfuleni ohambayo siye sizibeni siyohlambulula. Uhlambulula sona. Sihlambulula sona ukuthi siphile, siphefumule ngoba esinye uthothi sizothathwa siyobekwa kumuntu egazini. Sithathe siyobekwa egcekeni lomuntu ngoba isipoki senza izinto eziningi. Abelapha abaningi bayazi ukuthi isipoki senza izinto eziningi. Isipoki siyaphakamisa senza izinto eziningi nje ngokwahlukana kodwa sisachaza ububi baso. Okwamanje ukuthi sona siyayibulala imizi yabantu. Sibabulele futhi abantu. Kunezingane zakwethu nodadewethu nabafowethu nobhuti bethu abahlele emgaqweni. Sebekwenze konke emhlabeni abazi bonakeliphi. Kunomuntu othothi uganiwe noma uganile kodwa melala balala bobabili nomkakhe balale befulathelene kusomunye eseyichamele eseshawe izibu nowesifazane kusesemanzi esilale nesilwane. Lesi sipoki lesalale naso ngoba lento isipoki nesilwane into esuka iphila kumuntu le. Isichitho akwazi ukuthi ungathi uyindoda ulele nomkakho uphuphe ulele nomuntu wesifazane. No umuntu wesifazane umuntu wesifazane ulele nendoda yakho uphuphulele nendoda uzofike kuvuthondaba ephushweni isipoki leso. Futhi ayiki unomuntu othi ngiya ku-interview kusasa alalele ngiseqedile. Uma waphupha elele nomuntu ngiyawuthola lo msebenzi. Serious. Ngithi sihambe phambili lento. Sifike yavala. So abantu abaningi mfethu ngikuzuthi bakhona abantu abawunakalelwa izinto mhla beyo graduate. Babelethiswa lezi zinto ukuthi umsebenzi wena noma umuntu onjalo kusuke enikwe isipoki wahamba naso waphila naso. Iyaphephetha lento. Uma benesithombe sakho nje bazoyivuvuzela lento beyikhulumise. Bayishayela indweba bayimemeze kuthiwa vuka ndoda amadoda. Uma siqanjwe ngegama soshayela indweba kuthiwa vuka sibanibani. Vuka mfika umudle manje ufika ubelethe kuyo sikushadisa naye manje nansi imali emhlophe sikuphunga ngaye hamba ufike manje ufika umbathe kuye ufika uvala impumelelo uvala ikusasa lakhe. Namhlanje siyamqalekisa uma kusuke kuyoqalekiswa lento yoqalekiswa phezulu kwesiduli uyoqalekiswa ngesipoki ufike kugunja isiduli sigunja isiduli umgodi ube ngaka bese kubeka isithombe sakho bese kubeka amakhandlela abovu bese kuyakhulunywa la kubeka imali emhlophe nemali emnyama bese uyavala uyaboshwa. Indoda mana yazi uyozuhlupheka ngisho ngazama ngayo yonke indlela. Hayibo ndoda mfoka Jama uthini kimi mfowethu? Ungazama ngayo yonke indlela ngeke uye phambili. Hayi ndoda man ngiqedela amandla because mfethu abantu abaningi phandle bafundile mfethu
bagraduateile ukubalela iminyaka umuntu uthi omunye uthi ingane yami isineminyaka elishumi graduateile. Omunye uthi isineminyaka engamashumi amabili mhlambe nantathu ngigraduate but nix umsebenzi. Bahlele emakhaya. Akusichitho kuyabhubha. Ngisho noba kuthiwa unayo i-boyfriend, imene boyfriend nobe nentombi, kodwa ebudleni nakukho kuhle. Mebelithi Abanye konakala beqeda kushada, konakala emshadweni. chaza ukuthi ukuthakatha kukhona ndoda and ukuthakatha Uma kusakhona umelaphi, kusakhona inyanga. yeah. Angikhulumi mina ngomuntu ogadwayo. Khuluma ngenyanga. Kunomehluko phakathi kwenyanga nomuntu odayisa amakhambi nomuntu owenza amakhambi. Yeah. Uma kusakhulunywa ngenyanga, mhlawumbe bengathiwa ngichaza inyanga. Inyanga umuntu ongagadwa. Inyanga kayigadwa. Lo muntu masegadwa kuseyona inyanga sekumuntu odayisa amakhambi. Uma ke kusakhona inyanga ubuthakathi bohlezi bukhona. Nje mazikhona inyanga ngoba izinyanga futhi ithakathayo. Phela imithi yokuthakatha ikhandwa zinyanga. Noma bangawukhanda isangoma noma singawukhanda umuthi wokuthakatha kodwa ngeke ukhanda umuthi wokubulala. Ngeke sisukhanda umuthi wokubulala. Ngeke. Guarantee 100% sure angigeji la. Ngeke ukhanda isangoma umuthi wokubulala. Kodwa inyanga izokhanda umuthi wokubulala. Sure. Makusakhona inyanga ke ngeke kuphela ubuthakathi. Inyanga iba no plan A izibe no plans ukugcina Z. Akwazi makuyinyanga afika umuntu kade ekhokhile kuwe bese uthi hayi awuphinde uzame noma bese uyayivala ifoni awusiyona inyanga mase uvala ifoni umuntu mase ekhuluma. Inyanga ihlezi namaplan ngoba igama lithi inyanga. Angithi ukubona ebusuku. Yes. Inyanga ngisho ebusika ayipheli. Le khanya phezulu. Yeah. Ayipheli. Yes. Ukukhomba ukuthi inyanga into enkulu. Masingachaza igama elithi inyanga. Inyanga mayingapheli ebusuku. Kusuka ngoJanuary kuze kuyoshaya uDisemba. Khomba inyanga ukuthi inkulu. Yeah. Yeah. Inyanga ihlezi namaplan. Ngeke ngisaphindela ke emuva masichaza inyanga ukuthi into enjani. Ungabisaphindela lizoxabana nokhokho vula. Ngiyakuzwa nje ukhuluma indaba indoda inyanga zamanje ziyagadwa ndoda. Ngifuna mhlawumbe ukuqhubekela phambili because sisakuyo lesibhoki nomuntu. Inyanga eziningi ziyagadwa mfethu. Akusiyona inyanga le. Mfethu ngisaphinda nami ngiyaphinda futhi mfethu inyanga eziningi ziyagadwa. Uthini ngalabo bantu labo? Abantu bakithi ifanele balazi iqiniso. Ma wangena emzini wenyanga kukhona amadoda amile aphethe inhlokohlela zezibhamu okwazi ukuthi uzoqolwa. Yabhejwa ngumfa amakhawula uza lo mbutho. Ngeke usuke uzoqolwa. Ma wangena nje kuthi uzolashwa kukhona indoda ephethe isibhamu esangweni khohlo. Inyanga ikwazi mawinyanga ugada kanjani liphi idlozi siphi isidalo esakunikeza lo msebenzi. Mina yazi ngihambe ngenyawo ngibela amatekisi. Ngihamba ngedwa noma ngihamba nomkabi noma ngihamba nobhuti abasebenza esigodlweni abaqulayo. Mongena endlini umuntu ophethe isibhamu. Inyanga ingeni nesibhamu esigodlweni. Yo. Hey, senze imisebenzi emikhulu. Ngiyaxolisa ukuzibala, senze imisebenzi emikhulu. Lenziwa inyanga ezigadwayo. Kodwa akekho umuntu lapha. Security. Ngifuna ukuthi ngiyibhanqeke lezi zinto mhlawumbe ngiya esipokeni mfethu nokumuncu.
kubefundisi uthini kubona abagadwayo because phela bakhona bayagadwa impela uthi umbona uma ungena epulpit ubone ukuthi impela uhamba nensizwa impela angifuni ukuthi ngiyishiye leyo. Umfundisi ugada kanjani uNkulunkulu? Cha ngingasho ngingahlonisi. Yeah. Ma khona umfundisi ogadwayo. Hayi angisho ukuthi ngiyayiveza kanjani. Akaxhumane nawe umnikeze number mangifonele. Hey kumnandi fuka jabu kuba nawo ngoba uyami eqiniso nje nikhulume ngoba linjalo mfethu. Asikwazi ukuqamba amanga igama lomnyanga lifile. Yeah. Libulawa lifile nje igama lomnyanga ngazi umuntu umefone athi ukuthi sengidliwe kakhulu. Yeah, ne? Athi sengidliwe imali eclose to 500,000. Yeah. Uzokhipha 500 ukhipha kanjani 500,000 emntwaneni ma security? Ish. Yini uzokwenzela yona? Wale 500,000 ufuna ukukhokhela laba bantu abamgadile. It's not about you. Yeah. Mombuza ukuthi uhlalaphi? Uzothi hayi ngihlali la mina. Mhlawumbe uqashile la. Mawuthi yezwa ukuthi uqashile la. Uyothi yabuya kasekho. Useshintsha inamba. Ngiyakuzwa mfethu asibuyele kule spoki mfethu ispoki nomunwe ngifuna ungihlukanisele zona lezi zinto yizo emosha impilo zabantu ngifisa ungihlukanisela lezi zinto zombili because uchazile ukuthi kuyinto eyakhiwa ngendlela efanayo. Ispoki nomunwe ngiye ngithi mina into eyodwa. Okay. Ngoba ikhandwa ngendlela eyodwa. All right. Mayibekwa futhi ibekwa ngendlela eyodwa. Okay. Egazini. Ispoki umunci isilwane. Okay. Ibekwa ngendlela eyodwa iphinde futhi ikhandwe ngendlela eyodwa iphinde futhi lento ilashwe ngendlela eyodwa. Okay. Ikona nje engakutshela kona ngoba into ekhandwa ngendlela eyodwa iphinde uyibeke ngendlela eyodwa lonto uma uyilapha ngendlela efanayo naleya. Ngizwa phela ngoba sekunamagama ahlukahlukene umunci nespoki into eyodwa le. Ngoba ikhanda ngendlela eyodwa sekushiyana ukubiza kwababizayo. Nakhona ke mhlawumbe bangaba nolwazi oluphezulu kwami kodwa mina ngithi into eyodwa le ngoba ispoki lento iyavuswa. Yeah. Mhlawumbe ke mfethu uma ngabe umuntu mhlawumbe mhlawumbe ekule yanto yokuthi usefakwe ispoki abakuba bamgadile izinyanya zakhe ngaleso sikhathi kuba kanjani mhlawumbe bahlalisana nespoki noma abakubo bayagijima. Yeah, umuntu uyathengwa edlozini lakubo. Ayiphinde leyo. Umuntu uyathengwa. Okay. Esidalweni sakubo. Phela umuntu mawusuke umbelethisa lento sokumbulala. Uthengwa idlozi lakhe. Yeah. Libizo lengapha. Balimala kakhulu laba bantu abangawagcina amasiko. Kubiza idlozi lakhe. Lize ngapha lifike lidle namadlozi ayahala. Ingakho ekwazi ukusidayisa kalula ngoba yahala. Akabizwe nje idlozi libizwe ngemvuthu yamakhekhe. Libizwe ngengcoco zezinko. Lenzo lilathi lezinko lapha selikudayisile. Liyabuya noma libuya alichabuthi ukwazi ukuzokhuluma nawe kahle. Sekublockhe lento. Mawumuntu ke usinda mawumuntu okwazi ukukhuleka okwazi ukuthandaza. Ukwazi ke ube nenhlanhla umtholo umuntu ozokusiza ngalento. Bayagijima mfethu ukuthola ukuthi umuntu useyahamba uyiwani useyigogogo vele that's why even kunzima nokuthi into zakho umuntu uyilunga. Kwazi ungahamba wedwa fanele uzihambe ngayo yonke indlela. Awukwazi ukuphuma endlini uphume nje uphuma endlini yabika mawuhamba. Noba kuthiwa usuphanyaniselwe kangakanani. Kodwa uma uphuma endlini waguqa wathandaza noma waguqa wakhuluma wacela ukuthi ngiyahamba manje. Sikhona lesi sidalwa esingamlahla umuntu. Sikhona isidalwa esingamlahla umuntu. Noma kubana noma sihambela kude kodwa sihlezi sinawe sigcine sesikhanyisa sesikubonisa. Uhlofe ngenkani kukubi kunabantu abahlofa ngenkani kukubi athi into zami ihlangana kanzima kanti lesi sidalwa lesi sisodwa sasekhaya komama noma ungazalile emshadweni noma ungakhulela emshadweni
kodwa idlozi lasekhaya komama ile hlezi lima nomuntu ukuze makuthiwa ingane yomfana mayikhala umthatheni Yeah. ingane entombazane emletheni ngobani ugogo akayilahli ingane indodakazi yakhe Yeah. Yeah. ingakho ke isidalwa isigada umuntu kube isidalwa sasekhaya komama ngoba ugogo akayilahli ingane endodakazi Yeah. kunjalo Khola kithi emakhaya kuyenzeka mhlambe kuthiwe nje mhlambe kunesipoki sakhona ke esibekwe lapha ukuthi kuyavalwa ke lapha ekhaya. Kuvalwa nje ngomgoqo. ayi usuku ubulewe lo mzi usuke kukubi ukubi mhlawumbe uthatha abasebenzi ngisho yedwa sekuphilwa ngemali kahulumeni usuyise kukubi maze sekunjalo siyatshala lezo sibhokota nalo mali abayipho uhulumeni ayenzi lutho uthenga ukudla namhlanje ngesonto elizayo kusekho kube ngconywana ebantwini abanamabhizinisi mezothola umelaphi okwazi ukucabanga nonamaplani bakhulumisana bese eyiphendula lento eyishadisa naye kahle imphendulele lento ibe yinhle kuyena ikwazi ukuthi imsebenzele yona lebize ngokubi bese uyayithenga uyishadise lento naye ngithi sithe inyanga ihlezi namaplani Yes. kunjalo Okusho ukuthi uma sekufakwe isipoki kuleyo muzi ingqondo zalabantu laba azikureflect zonke kuthiwa ukuthi bekhaya bawu8 bazele banezingane akekho noyi1 ubona ukuthi hayi ngathi kunenkinga la ekhaya. yabona basuke ushawe ngesipoki into esuke ikhulunywe lapha la kusuke kuboshwa khona kuqalekisa khona Yeah. kuthi angabikho umuntu ozocabanga ukuyo funa usizo vala yonke into uze umuntu kuthiwa ndoda hamba uyofuna usizo athi umuntu ngiright kusho umuntu obonayo ukuthi unenkinga noma athi ngiright athi mina kuthiwa uhambe kusibanibani athi ngeke ngize ngihlalelwe isangoma mina esivuka semsebenzini lo muntu uyagula kodwa ngeke azabona Yo. angithi lento isuke iboshiwe So la ikhandwa khona kwathiwa akangabibikho ozocabanga. akangabikho awamathi akangabikho ozocabanga akangaziboni ukuthi unenkinga hamba ufike overpower lo muntu overpower lento iyakhulunyiswa iyaxoxiswa ububi basoke ilobo ngoba lento iyezwa futhi iyalalela futhi ine memory Hayi. Ayikushubile mfoka baba. So ukuba umelaphi wendabuko mfethu. Wena njengomulaphi wendabuko ngifuna ungivumele jama ukuthi ukuhendlisha kanjani ukugcekwa ukukhuluma lezi zinto because omunye umuntu uzothi hayi laba bantu bayathakatha kodwa wena ukumwekela kanjani ukuba nolwazi olunameva ahlaba ngalolu hlobo. Mina ngikholela ekuthaneni umuntu ongenalo ulwazi amphikisi kakhulu mekhuluma ovumelana naye ngoba uma umphikisa nawe uzobusufana naye uzobusugula njenganaye ngiye ngikholele kulokho Yeah. kuningi okukhulunywa abelaphi noma abantu khona lento eyenzeka ku Facebook yabona umuntu okhuluma ku Facebook ogxeka ku Facebook Yeah. ngithi ngeke ngixeke mina umuntu ongenalo idatha Yeah. angixeke umuntu ongenalo idatha Yeah. othi mivu acaba konje ngizodlana angimnaki lo muntu uthi oh hayi umile lo sportile la uhamba free wifi la usebenzisayo ubhekile lo umuntu onjalo iningi labantu abagxekayo abantu abasuke nawasuke bekhuluma iningi labo bayikhuluma einkundleni zokuxhumana
into ekhulunywa einkundleni zokuxhumana besuke beyikhuluma ngo-free wife angibanaki labo bantu ngingasho lelo nje noma bangayigxeka noma bangayigxeka kodwa ukwazi ukugxeka umuntu onolwazi lento ayenzayo ngoba isikhathi esiningi kuthiwa awukulaphi konke khuluma ngento osuku uyazi ngesikulaphe konke ngeke futhi sikwenze konke angikwazi ukuqhamuka sengithi ngiyathwalisa kodwa ngingakwazi ukupheka imbiza yeqolo ukulapha iqolo ngingakwazi ukukhanda idliso sengizoqhamuka sengizokwenza into enkulu angikwazi ukuqhamuka ukuthi ngikhanda isipoki ngingakwazi ukukhanda umvusankunzi qiniso qhola lithi into enjalo ukufika kokwelapha abanye babelapha bafike sebethwalisa mawuthi uyabheka ukuthi yini enye akwazi ukuyenza ukwazi ukuthwalisa kuphela kuba into kanjalo mhlawumbe imfoka ejama ukuhlabela phambili mhlawumbe sesizoyela ngasemaphethelweni kubaluleke ngani mfethu ukuthi umuntu enze i-introspection ukuzibheka yena ngaphakathi ezintweni efana nalezi ukubheka ukuthi yazini mhlawumbe nginesipoke engihamba naso because into zami ayihlangani ngempela kungesekhona ukuthi mhlawumbe anginayo inhlahla ikhona inhlese ekhona ethi inhlahla ngathi ikhonyana kodwa nje kube khona into ezothi ibaleke ngani introspection mfethu ukuyibheka wena kubalekile nje kakhulu umuntu mesuke ezophuma eyoyibheka ngaye awuphuma ekhaya nje uvela uphume fanele uphume ubike ukuthi ngicela ukuthi la ngiyakhona ngifice seniphambili khona ngizokwazi ukuthola inkinga zami ukuthi yini engibambile ngibanjwe yini empilweni ngoba kuthiwa lo muntu bengakwazi ukuhlola kodwa ngoba usumnikeza umhlahlandlela wena uphuma ekhaya usubikile ukuthi ngiyakosibanibani ngiyobheka ukuthi ungoyithola leyo nhlasi ukuthi yini evimba impilo ngoba sifunda evimba impilo kuphela Qaqhola kithi siyabonga mfethu ukufika kwakho kodwa nangaphezulu kwalokho ngiyafisa ukuthi mfethu uvale nje ugoqe mfethu ngamagama nje ambalwa so that mfethu sizokhona ukuthi sikukhulule because nawe usaya kude kakhulu cha esingakusho nje ukuthi abantu baqaphelisise kakhulu siyazwelana nabo sebedliwe kakhulu ababheke ngoba ngingasho ukuthi awukwazi ukushiya imali usubona ama security ngoba ngeke usakwazi ukubuza ukukhuluma nokuzokhala ngeinkinga zakho usuke obukade uyifikele wabhekana nazo siphinde sithi ezweni lakithi ebantwini bakithi sithi nje abaphile uNkulunkulu ababusise siyabonga mfethu this is Hope Revolution TV mfethu yini edala uvume mfethu kuza Hope Revolution TV noma uthatha isinqumo sokuza la Hope Revolution TV sibone ukuthi i-TV ekhuluma ngezinto ezibalekile kakhulu nangezinto ezakhayo ezakha abantu okuseqinisweni nje ngwabukela amavidiyo ngokuhlukana kwayeleli gama engalifica elalithi nguhlabelaphi mabenikeza abantu izinto babatshela iqiniso spoke sendi kuyimpela ngayithanda lento mina iyona nami ibalekile le ukuthi awukwazi ufike unikeze umuntu ngempoqo into bese ungasamtsheli ukuthi yini ngoba igama lokwelapha liyafa mase abantu ungasabatsheli iqiniso uzothi mase esephakeme esendlondlobele bese lento imlimaza kusasa mase selimala kusasa sekuwe ufana njengalesihlahla uma uthatha lesi sihlahla lesi uyositshala egcekeni lomuntu umtshele phela ukuthi njengoba ususitshalela lesi sihlahla wena mhlambe asithi umfundisi asithi inyanga asithi umelaphi
sinemigomo njalo ngenyanga senzela ukuthi abantu bakho bebandla lakho abathi mabenikela becela kuwe athi ngicela umsebenzi athi ngusibani bani athi ngicela umsebenzi ufika umguqele kulesihlahla uthi usibani bani ucela umsebenzi hamba umuphi umsebenzi umvulela umsebenzi khona ezokwazi ngesikhathi eyomcelela esethola umsebenzi akabuye phela ezobonga khona ezokwazi ukugcina usiko laleyanto yakhe eyisithixo sakhe ngabothi ibaleki nama ke ngivele nami ngizochaza nami ukuthi kubalekile abantu ungabenzeli bani into engesiyona bekuyiloko nje so niyagadwa mfowethu noma ugadwa wena ayangigada mina ngigadwa idlozi lakithi nesekhakoma nomuthi noma udla ulokuthi ngeke ngikwazi ukuthi nginikeze abantu into engingayidli uyawudla uma ngisuke ngithi nje ngizokunikeza into ezokusiza nami ngiyawudla angikwazi ukunikeza umuntu imbiza angacathanga ngayo ngingayiphuzanga angikwazi umuntu ukumkhandela into ngithi ezomnyusela ibhizinisi owami umsebenzi ongenabo abantu yazi mfethu ngifuna ukuvala mina lukhona uhlobo lwesikemo luyinyanga elithi umuntu wesifazane uma egula umuthi uzofakwa indlela thizeni yabona macala sadi uzolala naye ukuze kufakwe umuthi awushaye lezonyanga ngiyakunika ilungelo mfethu nayi ikhamera mfethu nayi ungangibuki mina bheka la awukho umuthi ongena esithweni sangasese awuzwe-ke ofakwa inyanga leyo nyanga akuyona inyanga isigebengu leso isigebengu leso umuthi awufakwe esithweni sangasese kuke kwafika omunye engisho ukuthi wakuphi wayothatha into yokuphila yathi inyanga ayisizohamba siyolekhuza laphayana kuzothatha lento ngathi mina kade edlela ngayo lo muntu usikhotheni akuyona inyanga abantu ke sebelimele kakhulu sithi nje ebantwini asebelimale ngalelo hlobo sithi siyaxolisa sizinyanga basuke bedlala usikhotheni labo bantu sithi nje abasixolele kakhulu inyanga yenza njalo boyibopha ilokho nje singakusho sesivala mfethu akekho umuntu onelungelo ukuthi ethi uzofaka umuthi umuntu wesifazane ngaleyo ndlela ukuthi kumele ufakwe kwalibhotshozinyana akuvumelekile sifaka into ecithile masaveli kuba cool abantu abazofuna usiza umuthi ongena kanjalo into ecijile ayingene ngendlela efanele no ima ukuthi nje kuzongena into ecijile akube lento osuke wena uzoyifuna uzoyilanda ngoba nazo ihlukene bakhona uMamlambo usungalala noMamlambo wakho usuke ke ukhandele wona uvusele wona isipoku sakho masuke sinemgomo ngoba nazo ayifani lezo zinto kodwa nje mina njengomelaphi bokwazi ukuthi iqola le isigebengu futhi lo muntu uneshow wenza lo nto ukuthi uyagada khala kithi futhi akanaso isikole khala kithi siyabonga ukufika kwakho mfethu siyabonga kakhulu Ningizimu Afrika namaphethela igama lami ke ngusazi wakwesibiyanga kwiHope Revolution TV ngigijima nje nginethemba ngiyaqolosha ngiyazi ngiyagagamela ngoba ngiyazi ukuthi okuyikhona khona ukuthi abantu abaphile abalithole ulwazi bayithole information Themba Podcast Hope Revolution TV hlala nathi ngaso sonke isikhathi like subscribe sineqiniso lokuthi ubukhona bakho usenza sibe yifamily esiyona namhlanje Siyathokoza siyaphambili sonke. Danko.